ukwenza nawe, ngifuna ukwenza izinto nawe. Uma kukhona udinga uthando akathi ngimthathe ngoba nami anginaso isithando kodwa nginothando man. Ngiyazi lo thando igama sebeliphimisele laba thakathi baba khapheyana kodwa lolu thando lulapha kimi aluthintwe umuntu bengiluthukusile ngiluthukisele wena. Lolu aludinge ukuthintithwa ngoba alulele thule ludle ngokuthula njengamanzi omthombo. Woza nawe uzophuza kulo, ophuze kulo akaphinde ome kodwa uyaphinda phuze engasaphuze likhona ukoma kodwa esephuzela ubumdoti. Nginothando man lulapha. Ngifuna ukwenza nawe, ngifuna ukwenza izinto nawe. Uma kukuthi ke mina awungithandi kulungile ungangiqomi ke mina kodwa uthando lwami lona ungaliqoma ngoba lona lakhele wena lakhwela ukuthokozisa wena. Nginalo uthando ma liyachichima abantu abangibheke emehlweni bathi bayalibona ngoba lubhaliwe emehlweni ami. Umuntu engike ngamthinta uyaye ethi uzwile emnweni yami ubungesondeleke nawe ngithinte. Sondela ngithinte koza ngithinte uzwele uthando. Ngifuna ukwenza nawe. Ngifuna ukwenza izinto nawe man. Ngifuna ukuhamba nawe eduze kolwandle sihambe sikhahlela umhlabathi jahane. Ngifuna ukwenza nawe, ngifuna ukuhamba nawe emvuleni sibambene ngezandla sinethwa imvula singazinanyaka. Ngifuna ukwenza nawe, ngifuna ukwenza konke ubudumo nawe. Ngifuna ukume eduze kwamanzi nawe. Sithi sibaleni ke manje sibala amanzi sithi manzi lokuqala imanzi lesibili. Ngifuna ukwenza nawe, ngifuna ukwenza konke mina nawe. Ngifuna ukulala nawe mina ngifuna ukulala nawe ngifuna ukulala nawe sibale inkanyezi. Ngithi ngisabala ukuthi imxolisi uyarobha ubusuyibalile loyana. Ngithi mina nesithando sami angibalanga yona leyana ngibalele na enye. Ngifuna ukwenza nawe, ngifuna ukwenza konke kubulima nawe. Mhlawumbe abantu bebona ukuthi akubalekile ukuthi wenzani kodwa ukuthi wenza nobani. Nginothando man lulana.